Sanibonani bafowethu. Nibingelelwa yimina lo uSandile Mhlaba we-Light in Darkness Media. Ngiyanibona nivunulile niyatsonsa. Ngingathi mhlambe izintokazi oba namagamazo ngiqale ngalogqoke into eyelo. Wow. Sanibonani balalele emakhaya mina kunqobile ngakandlovu isibongo. Kodwa bangibiza ngoMathombazane. Yebo. Size kuwena sisonto emnyama. Sanibonani igama lami ngokuhle konke akawela intombi yaphansi kumkhomazi. Awu madoda phansi emkhomazi. Kosikaphuzu khona. Yebo. Ngiyanibona nivunulile nibahle niyatsonsa. Yo. Wow, akekho umuntu mhlambe ongafisi ukufana nani njengamanje. Siyazama. Mhlambe nje ungayichaza kancane ukuthi ngobuzulu bakho noma ngobuvela imvelaphi yakho ikusiza kanjani noma umuntu noma uyiqhuquzela kanjani intsha ngokuvunula kanje because isikhathi samanje akusavamisile ukubona umuntu nje evunulile nje econsa nje kanje ngayo njengani so umuntu nje uyiqaja kanjani ngemvelaphi yakho siqale ngawe into emnyama because uqale siqale ngala Yebo. Oh okay yabo ukuvunula kanje wena bhuti wami ngase ngitshele kuyakhombisa ukuthi uyaziqhenya ngemvelaphi yakho uyazazi ukuthi wena ubani ubelonga kuphi futhi yabo nje uma uvunulile nje kanje kumele uzazi ukuthi wena ubani wakabani uyasiqaja ngawo konke kwakho uyena smile Yebo. Njengoba sechazile nje. Nokuthi usifundisa kabanzi futhi ngamasiko ethu sazi ukuthi imvelaphi ethu kahle kahle. Sikwazi nokufundisa nabanye abayizayo emva kwethu ukuthi yini kahle kuyini kahle lokho esikwenza la ngoba sivunule kanje yabo into ekanjalo. ukuthi kungakhohleli. Yebo. Kuyinyanga yawo futhi amasiko. Umuntu omusha okhona la emhlabeni because yabona manje esikhathini samanje sekugcwele lento eyidakamizwa ingane zikhulela isencane mhlawumbe ningamnyala ngithini Yo ungamyala uthi ngamnikeza ziphi izeluleko umuntu nje mhlawumbe ongangawe umbonayo noma osakhula ukuthi agweme konke lokho kuba khona la emhlabeni njengamanje ngingamyala ngokuthi azama ukuthi ayisondelanise nezintombi zomhlanga uze akwazi ukuthi azazi ukuthi ubani umephi futhi nempilo yakhe akwazi ukuthi imvelaphi yakhe imeke kahle kahle ngalokho kungamenza ukuthi uhlezi kumkhipha busy ekuthenini ehlezi eseyintombini enza zonke lezi zinto ezenziwe intombi nokuthi ahlale ezitolo ebhema ama drugs noma ahamba ibabafaneni yabo nje lokho kungamsiza kakhulu waze wachaza ngale kokuthi nibe abezulu niyakwazi nje ukuqiqiza Hawu madoda nibone ngama artist yebo niyalingisa nini Yebo. abantu abafisa ukuniqasha ngoba ngiyanibona nje mhlawumbe niyolingisa nje kwazi ba ngiyanibona futhi niyolingisa ukusho nini mhlawumbe abantu abafisa ukuniqasha mhlawumbe siqale ngozisonto eyelo ngakuthinta kanjani kweziphi izinkundla zokuxhumana mhlawumbe na Instagram Facebook WhatsApp ufoneleka kuphi Ngiyatholakala ka TikTok ngiyatholakala ku WhatsApp ngumagatsheni ku Facebook ku TikTok ngusidudla esiumagatsheni ku WhatsApp ngiyatholakala kwinamba yami ethi 071 796 1929 awuyiphinde 071 796 1929 size ngapha ku Black yebo mina ngiyatholakala Facebook ngukuhle konke ngonyama isibongo sami leso sakababa bese ngiphinde ngitholakale futhi na WhatsApp ku 0663 508 7944 063 798804 hayi sibonga abantu bazongithinta abanidingayo yebo please follow Light in Darkness Media on Facebook na ku TikTok even na ku YouTube don't forget to subscribe siyabonga yeah. Yes,